Uyabona ke ubaba wakho uzothumela ukhuphuka endlini yakho. Hayi mama, ukhuphuka endlini yami kanjani? Yebo, yebo. Bafo ngosuku beletha ngalo sakhishwa isibeletho. Uzoyithini manje le ndaba? Kodwa botho. Kwenziwa njani lokhu nje? Amalahla phela edani. Usho ukuthini bamncane? Ngisho ukuthi ufuna indodana yami. Usangene? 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 Noma ungangenzani? Ingane yami. Eyami ngane. Lento leyo ukuthi ufuna amalahla uyadana. Lalela, lalela, ingane eyami. Lento le ayimayelana ngami nawe sobabili. Lento le khona isifungo esasithatha mina nawe. Ungitshela ngento engiyifungo Phambi kwabazali bakho angithi wawukhona abazali bakho besifungisa. Ungitshela isifungo engingasazi mina. Awulingi. Inkinga nje ngakutshela ukuthi mekwenzeka inkinga yofana ukufa uhlanya nomhlanya. Cela ukuthi ucela bandla ukuthi uyilungise. Ngizolungisa kanjani mina? Angikwazi ukuyilungisa ngoba sasivumelene Angikwazi ukuthi ngeke le nkinga Angikwazi noma ukubhidlika nomshado wami. Ngeke, ngeke mntanami, ngeke, ngeke, ngeke. Ini? Uthi ufuna ukukhulula baba. Uyahlanya, usangene nomfana owakhe nomkhululi. Baba ngazi mina ukuthi kwenzakalani la ekhaya. Ngempela ngazi baba. Yabo lesimo kusona manje sidinga ukuthi uguqe phansi ngedolo uqine. Sidinga ukuthi uqine. Sidinga ukuthi uqine. Ncesa, thula mama thula. Belinda kaMazulu. Sikhona. Sebile. Sikhona. Qina, qina mntakama. Ah, kodwa le ndodana yami ukuphela kwayo. Zweli uyakuzwa ukukhala kwakho uNkulunkulu. Lalela la mfana wami, awukuzobhaka umnwa nje ngikhuluma nawe. Yike nje kuphela into efanele ukuthi uyenze wena. Kuzofanele ukuthi uthole wakho unkosikazi ozokwazi ukuthi akuzalele ingane. Hhayi lo msuzo ongitshela wona. Uxoliseke baba ngeke ngikwazi ukuthi ukhoze sibili. Ngifuna ingane yami le eyazalwa yimi. Lalela la mfana wami. Kunye nje kuphela into efanele ngikwazise yona. Ngiyakubona ukuthi ingqondo la ikakahluzeki. Yabona ngokwesintu sakwaZulu. Uyazi ingane ezaleke kanje mfana wami kusuke kuya la ekhaya. Wena umsuzo nje longikhulumela wona. Into ofanele uyenze wena fanele ube nonkosikazi omunye uzokwazi ukuthi akuzalela ingane. Ungalokhu ungisanganela la mina. Baba.